Mbukele Perfect TV lapha emakhaya andimukela igama nguShepard waManqele ngiqhamukela ngapha phansi nje kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona andinabona namhlanje kona ayekele kakhulu ngiphethe nali iciko la ngapha phansi eNgoje Vryheid angazi mkhaya awuthuli ukuthi siphethe bani namhlanje Kuthi awedla ngasezantsi eNingizimu Afrika nabekashela kamezadla umlaza ngameva nababheja ngaphesiqhubeka bemvalele nabamdlombane vudla kabayise alibela uGilly Gallosa samlo uthando isikhawula lumzimleva sanazalamba ukhisa mnani ke after taste ukuzado umthandana nami inketha mqaqeqa amagulu ekhamela kancebo uma fika endaweni inkosi imude ngendlela ngendawo qhubeka babazibadla lithi nawo umpalise usumthomba kunamuthu ngusengizanga bavadlaza ngonyazi lwezulu hayi emva abanqeleshe kulababhemi asanda soda namhlanje Manqele siphethe insizwa yalapha eNgoje lamagojela bathe eNgoje losibheke NS uduma kahle umfo kaNkosi heshe mpembe hamba kahle futhi siyaphila njani kodwa kuyaqona sijabule namhlanje ukuthi namhlanje sikwazi sohlala nawe siyiPerfect TV sikulande bukhoma ele phansi eNgoje lamagojela mhlambe ngeduma kahle mfowethu sithi siyakwemukela ohlelweni lwePerfect TV namhlanje kodwa ke ayengudedele ubingela ababukeli emakhaya labo bakhona njengamanje nginethemba lokuthi bayathokoza ukubona uhlezi nathi la kwiPerfect TV ake ngibingelele nami ngiyinkunzi enkalankala enqabela amanzi koselesele balidubida ngiwujuqa usibini sengonye isikunye yamkhondo njengedela kufunyawo kayihambi ingenamnikazi umpondo zenkunzi ayibolekisi sahlaba madoda bathi nisho noma hayi nami nguShepard nje oqhamuka ngapha ngiyadlala khona sivula nginqamula kodwa hayi akusaqhubekeki kodwa cha ngithanda ukudlulisa ngikubingelela kakhulu kubantu bonke ababukela lombukiso emakhaya ekhaya kuseVryheid eNgoje esigodini saseMpumaza ngizalwa intombi yakwaMasondo baba umfo kaNkosi so ngibingelela nje bonke abantu ababukele njengamanje ngothando nangenhlonipho mfethu namhlanje silandwe izindaba ezinkulu yebo into engakhulunywa emaphepheni engabonwa ku-internet esingayibona emapage obanibani ko TV kodwa sithe siyiPerfect TV mawushayela usho ukuthi wena Manqele uthi uvele ngapha khona sekuvelile kade ngikubona nami ukuthi sifuna ukuhlela isikhathi kwenzakala namhlanje phathasi usibizeleni mfethu cha kuyindlela nje yokuzodlulisa ukubonga kubantu ngezipho abake bengiphezona ke ngesupport abanginikeza yona njengoba nje ngibona igolide leli la kaRisa hayi aleze khumalo aleze khumalo sisoza ngabe ngiziphutha manje Themba ukuthi bayabona mfethu hayi awubona mfethu kusakuyini ke mase kanje
Uqolwani lo. Usuke ukhombisa ukuthi soshaya i-gold disc. Oh, i-gold disc le. Yeah, i-gold disc. Hayi ngiyamhlongo phela. Bathi ishawa ngama-streams amaningi. Uma ngabe ingoma nama-streams amaningi noma album nama-streams amaningi. Kunengoma engayishaya noMfundo Mo lapha ethi bafuna sehlukana. So yona-ke le siphe lo mkomelo. Mina nginenkinga ngathi imuphi uDumahle uphuphile. Uphupha kanjani shama streams amangaki 25,000. Bakhona nabantu abasho njalo. Abalizobe uDumahle uphuphile. Ase singambona awukumcilila ngisabonakala. Asabona. Sabathe sempela simbuko. Ukhona. Ngaqasha ndawo. Aqasha ndawo. Awumcimba omkhulu osalayo. Hawu. Njengoba kulimanje nje ngicanga ukuthi abantu abana namapage ami bayazi ukuthi impela ngitholakala kuzona zonke indawo ngisebenza njalo. Imicimbi nje ngihlale ngikhona kakhulu futhi ke kuhamba nje kahle konke angisazi phela bengakazi izolo zondaba kodwa ke phela umuntu uyayikhuluma kufisayo naye efuna ukujabulisa inhliziyo yakhe. Lo muntu esingena ngawo mfethu. Khona lo muntu esingena ngawo mfethu. Uqhamuka phi uza nini kwenzakala? Eglass. Cha nginsizwa nje ngaphelelwa sidalo sami lapha ePelini naseBhaleni. So le ngoma ngeke ngayishaya nalapha ku Jozi FM. Abantu abaningi babelindele kakhulu ukuthi mhlambe ingaphuma kulonyaka ngesimo sokuthi ke bengikhipha iqembu elingahambiselana nalesi style ngase ngithi hayi athi ngiyibeke esikhwameni mhlambe ngelinga ngabayizwa kodwa abantu ngoba ngiyayithemba nami ngiyayithanda futhi impela Fakhumalo mhlawumbe Dumakahle mfowethu siyabona imisebenzi emihle nathi emva kwethu kale siyivezela abalali njengamanje ukushaya igolide mfowethu kusho ukuthini kuwe njengonkulu kuthiwa nje nangu Dumakahle uvelele useshaya igolide mhlambe uma ungachaza ukuthi wena njengoDumakahle kusho ukuthini kuwe lokho ngangijabulisa kakhulu ukukhombisa ukuthi nginabo abalandeli futhi bakholelwayo kakhulu entweni yami futhi abahlalayo kuyona ngoba ngisho ukuthi baningi abaculi abashila besha amamiliyoni mihla namalanga kodwa abakafinyeleli ukuthi beshaya igolide nanokuthi umculo wami kudlalwa endaweni eziningi ehlukahlukene udlalwa ku YouTube kuphela so kuneke nge Twitter mhlambe isikhathi esiningi ama platform yabo so ke lokho kuyangikhombisa ukuthi nabalandeli abaningi kangakanani nanokuthi umculo wami uyathengisa so kuyangiqhukumezela kakhulu ukuthi ngihlale kulezi impande engihleli kuzona ngendlela engisebenza ngayo ngoba abantu bayakhombisa bayithakasela kangakanani lento engiyenzayo mfowethu mhlawumbe kunomuntu ngixoxe ukungena olimini mhlawumbe kunomuntu mfowethu ohleze ekhaya njengamanje uthi njengoba desho umfana amanqele uthi abantu bathi Dumakahle uphuphile kodwa manje siyabona ushaya igolide kunomuntu mhlawumbe njengamanje ohlezi oshola umagama the show manqele ungathini kulo muntu lo ukushintsha lo mindset anayo ukuthi uDumakahle simbona ndawo aqashwa ndawo kodwa siyabona umculo wakhe umenzela izinto ezinhle namagolide ayakhithika no ngisondele nefone yami ngiveza nemicimbi engizoattenda nje kusukela manje ngisho manje ngingade ngiattende izolo ngoba ayisondele nefone ngoba angazi izondaba enjalo ukuthi ngathiwa iqhamuka kaphi ngoba ngiyaqashwa kakhulu futhi abantu bayangithanda kakhulu futhi nomculo wami uthengisa kahle futhi ngikhiphile ingoma yami iyadlala kakhulu bangifonela abantu mihla namalanga bengoma album lengikhiphile nje kuye njengamanje ngicathi sebehlazi yami album aningi kakhulu bakhuluma yona indaba ukuthi album esabashayela kahle kuseyona le yami ngoba iphethe yonke into ongelindela kuMaskandi so ngicabanga ukuthi waqondana nomuntu mhlambe owayekhulumela lokho ekhuluma yena ngoba engathanda uDumakahle kodwa nje mina ngoba ngisho ukuthi mhlambe ngabe izindaba sezike zafika nasemadlebeni ami lezo kuba kuthiwa ngempela izindaba ezigcwele futhi eziqinile so konke nje kuhamba kahle kakhulu uselapha mfowethu sitha 9 ndawo egolide asiliboni ndawo bathi futhi ade kwazwakala ukuthi uDumakahle ushayile igolide wafaka nasenkundleni sabona abekho abanye bamaphepha maningi amaphepha sesingasho abantu abaningi amaphepha esingisi awazi ukukhipha umculo wamaskandi kunawo isiZulu asikuboni ndawo emsakazo nokukhulunywa ngawe uthini lokho mfethu ukuthi angazi ukuthi mhlambe ngathini ngasho mhlambe ukuthi ezinye izinto ziba ligugu uma ngabe zenziwa abantu abathile uma ngabe zenziwa abantu abathile ayithrendiswa futhi ziyazishwa yabo so ke angijwayelene ke nabantu abenza izinto lezi njengalezo mhlambe ukuthi kungaba lula ukuthi mhlambe bengenzele leyo favor ngoba shuthi kuba ifavor lonto enjalo kodwa uma ukuthi akusiyi favor futhi ngabe kwenzeke konke umuntu ngoba imkomelo nje bayithole nabanye mhlambe kubhalwe ke ngabo ukukhulunywa kodwa akunankinga angiyiboni inkinga ngoba abalandeli bami bayazi ukuthi ngitholile umkomelo futhi
ngaba postela babona so abantu engicabanga babalekile ukuthi bazi bewabone futhi amandla abo abalandeli so abantu bamaphepha mhlambe babona ukuthi ngedayisi iphepha mangabe mhlambe lina leso sihloko leso mhlawumbe angazi kodwa nje akusinkingi angiboni inkingi mfethu ihlezi sisho lema ngihleli nawe ngomunye wabaculi ohlonishwa kakhulu epenini ngomunye umculo okhonzwa abanye abaculi usho mina ke lokho ukuthi ezinye zezinto zakho sezizizwa kwabanye abaculi ngeke sikufice futhi uba ngumsindo ku Facebook inkathi lesiphethe namhlanje izobaza ijabulela kakhulu abantu ngendlela ogxila ngayo epenini sizofuna isichazele ingoma ukuthi mhlawumbe mfethu ithini ingqikithi yayo asithi nje umfana oqhuba inkomo awuthini lapha amadoda namahlanu ohloseni but sizophatha nayo iCD ukusichazela usianalyzele usithi nje 1 2 cause eyipeni lakho impela mojahile ngeke kulizwe nethi phela uculela o TikTok asisho lutho akwakuma nazi ingoma mfowethu ngaphambi kokuthi mfowethu sibheke ingoma ezokuyiphatha simfoka Manqele ngiyathanda ukuthi sibuyele emuva kuyo le ngoma yegolide kunomculo othi mayengena e-studio mfoka Manqele afika ishaya ingoma bese landi iartist ethi alingene lizo ezolifeature so ngifuna ukuthola kuduma kahle ukuthi ngaphambi kube eseyenzile ingoma imuphi lo muzwa owafika kuyena ukuthi umuntu oright ukuthi ngangena kule ngoma unomfundo mo imuphi lo muzwa owakulayela ukuthi no angilani nomfundo mo so kufikani kuwe mhlambe before i-feature wenza i-feature yini ekutshela ukuthi le feature le idinga ukubheka umuzi Luthuli ngicabanga ukuthi abantu abaningi impela sebeyawazi lo mpendulo yami isikhathi esiningi ngiphendula ngayo umbuzo nofana nalowo ngoba ngibona ngathi nje ngicaluza kakhulu kuma feature mhlambe kube uthiwa futhi ngiyacaluza ngabe mhlambe ngifeature ukudlula wonke umuntu ngoba abantu bahlezi mihla namalanga khona bangasangithandisisi ngenxa ukuthi mhlambe asikhonanga ukuthi sicule ndawonye mangabe ngidinga leso sikhathi leso kusuke ngasikho kumbukela phansi umuntu kusuke ukuthi ngaleso sikhathi leso mhlambe inhloso yesimemo sakhe ngisuke mhlambe ingangigculisi so ke ngabuka isakhiwo sengoma ukuthi isakhiwo sale ngoma sidinga umuntu kanje mhlambe kube uthwala ingoma zengibhale ngalendlela ebhaleke ngakhona mhlambe ngeze ngiculo nofundo mo angiculanga naye because unzima kodwa ngacula naye because ngangibona ukuthi le ngoma leni iyamfanela yena umuntu ongaqondana naye so into yenza ukuthi ngingafeature kakhulu izimo ezifana nalezo ukuthi ingoma zami eziningi vele zibe storytelling inkulumo ephelele isuke eqaleni uphuma egcineni so ke uma ngabe ukuthi mhlawumbe uzofeatureisha umuntu mhlawumbe ungagcina mhlawumbe uthothi umqondo wengoma egcine ulahla yabo so ingakubona nomfundo lapha ukuthi ngiyakhuluma nginsizwa yena uyakhuluma uyisithandwa sami ukuthi ke lesimo engibhekana naso ngizondwa ngabazali bakhe nabafowabo yena naye uyaqhubumeza ukuthi ungenani mhlawumbe ngcono ukuthi lento esiyenze bese emthethweni mhlawumbe ngilobole ukuze bengeke bephinde bebe nasizathu sokungilwisa abantu bakubo nabazali so le nto leyo ngicabanga ukuthi ngabona kuyena umuntu ongangena kamnandi kuyona ngoba ngabe irelaxe kamnandi le ngoma le inkathi nayo ingoma eyirelaxe ngale yandlela uyayishaya vele so ngabona ukuthi hayi umuntu ongaba right le ngoma uyena so into enjalo nje niphendulekile mfowethu kodwa ke kunomculi olapha nje manje ocabanga ukungena e-studio uthi ukuze alishaya igolide naye ngcone alande feature kanti makahle umuntu ongasiyo umuntu ama-feature uthini kumculi ofuna ukufeature ukuze yena ashaya igolide noma ukuze ethole ama-millions ungathi ngilo mculi lo ongakwazi ukuyimela nje ukuthi mina ngiyama ngifuna ukuyiculela ngishaya i-million ngingedwa njengomculi uthi makahle akusiyo umuntu ofeatureisha kakhulu bengiqala ukuzwa uthi makahle ehamba yopika kwenye genre ala nomfundo mo amfaka so ungathini mhlawumbe mfowethu ukuthi umculo westudio njengamanje ocabanga ukuyofeature ungathini kuyena ngicabanga ukuthi phela kwayona lento le egcwele kakhulu manje le ukuthi mhlambe sisebenze labaculi bamanye ama genre ngicabanga ukuthi iqale kuyo le ngoma nomfundo mo mangikhumbula kahle so ngicabanga ukuthi umuntu engenza noma yini okumsebenzelayo yebo because vele ngesifane asisebenza ngendlela efanayo so ngicabanga ukuthi umuntu engenza noma yini maka ukuthi ke basebenzela ngendlela basebenze ngayo nabo basebehlele ngayo ku right siyabonga mfowethu mfoka Manqele uthi makahle kulonyaka usimangazile wavula iqembu elisha ebesingalindele abantu abaningi mhlambe belindele ukuthi uthi makahle uzoza nje uzokhipha iduma kahle as usual unyaka nonyaka kodwa uthi makahle wasigela imhlolo wakhipha iphathasi
okuyilapho ashaya khona istyle futhi esehlukile esingafani naseDumakahle. Dumakahle awutshele thina futhi imfihli kuphi? Nginokudlala istyle lesi sikababa uBhekumuzi. Nginokufaka nje kuma album ami ngicabanga ukuthi baqala abantu ukunotice kakhulu lengoma ethi ngiqoke nje kunomuntu. Letha uye kumona makhelwane. Ngiboleka imbaza exegayo ngihlabile ngathi ngiyahlahla ngageca umuntu isiphongo ngembaza. So kuqale lapho ama comment abantu ukuthi bethi indoda azosho uNono udlala kamnandi. Indlela odlala ngayo awuzami ukuzeza uBhekumuzi kodwa udlala ngendlela yakho. Kodwa futhi akekho umuntu ocingayo ukuthi okabani loshuni noma imuphi ushuni. So bathi abantu cha bayacela mhlawumbe ukuthi ngibenzele nje zibe ninganyana lezi ingoma. Ngoba bengiphinde futhi ngidlale nestyle sedlamanzi futhi bengisifaka. Ngicabanga ukuthi abantu asebelalele le album le sebe bayakwazi lokho futhi bakutholile. So ke ngase ngithi ngoba abantu bayacela lento le ukuthi le ngoma zedlamanzi nokuyifaka nazo ndoda ayiziba mnandi. Kodwa lokho ngiyifaka ngicabanga ukuthi abantu abazama album ami nje bayazazi. So ngase ngithi ake ngenze combination yalezi style lezi bese ngivulela igroup yazo. Ngoba ingoma zakhona bengivele behlale zikhona ziningi. So aqoqa lezo ngoma lezo ke kwakuthi ke ngikhanda leli qembu leli ke ukufeza nje isifiso sabantu athi besifisa ngokuthi ke ngibaphe album enjalo. Phendulekile mfowethu ngiyabonga. Mfowethu Phathasi ake siye lapha phansi. Ngifuna esithi 1 ithini track yokuqala asibeke ispam. Yes. Angithi le album eshisa kule court. Idla magalana. Uyabona ngiphendula umbuzo wakho wangibuza wathi uDumahle ukhiphe lonyaka wakhipha ushuni ongafani. Yeah. Uzophendula yimini ubuciko sibiza ngalokho. Asingaboni ukuthi uDumakahle kube nePhathasi kodwa ubothi kushintsha igama ushuni usafana uyini ungaqhubekanga wakhipha uDumahle olalo kunokuthi ubuye nePhathasi ube noDumahle kodwa ushuni uyafana. Ubuciko ke lokho. Yeah. Ngale ngoma mfethu ispam. Isibhamu ingoma yothando ekhuluma mhlambe mawukhanda ihaba lokuthi umuntu wakho omthandayo awufuni kangakanani ngaye because akusingoma yodlama mhlambe mesafunda ihlonga lecatha ingoma yodlama ingoma ekhuluma ngokuthi wathinta umuntu wami ngathenga ngisho isibhamu yabo angifuni lutho ngaye angifuni lutho izosondela eduze kwakhe yabo. So ikhuluma ngalokho ke leyo ngoma le ithi msana ukungithinta msana ungilokotha yabo umuntu ongafuni lutho umuntu wakhe. So ikhuluma ngalokho ke le ngoma. Track 2 esibili ithi nomngahamba. Lethi nomngahamba ngicathi yona ihloko se-album. Ngisho ukuthi igqugqumezo le idlamanzi ngoba istyle sedlamanzi yona ikhuluma ngomuntu osuke esothandweni la khona okukhomba ukuthi uncengile. Uthando mangabe engayekuncenga ngalelo langa ngahlukana yabo. So ukhuluma umuntu ohlala encikiselwa njalo ngokuthi ngizohamba or ngizokwala or ngizokushiya yabo. So umuntu osuke esefikela akhathala khona naye ukhulumayo ukuthi dalo ngicisela ukuthi uzohamba. Ingakho ubona kule ya cover leyana ngiphethe ifoni kanje ngicofela ifoni ngingasenandaba eyophuma ngomnyango ngoba kusuke vele enhlizweni sengiyitshelile ukuthi hamba ngisenendaba. Yes. Into enjalo. Makhelwane ingoma ekhuluma ngisho ukuthi ingoma egqugqumezela ukuthi singomakhelwane sizwane ngoba ithi mthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Iphinde futhi ikhuze lesimo sokuthi ningomakhelwane ningazwani ngoba ikhuluma ngokuthi ngikulelwa ingane kodwa kanginaki nabo nginaki umakhelwane uyabona. So ingoma nje ikhuluma ngalokho ukuthi singomakhelwane ngathi singazwana ngathi ngisenkingeni umakhelwane begiya kodwa kunalokho ufuna mangisenkingeni ngikwazi ukuthi umakhelwane ngithi hayi ekwazi ukusondela ezongisiza noma umakhelwane manje nenkinga ngikwazi ukusondela ngiyomsiza. So igugumezela nje uzwano kahle kahle phakathi kwabantu abakhelene. Ushuni mo ushuni ushameni nje ushameni nje ngicatha ushameni vele uba ushameni nje. Yeah ushameni nje ingoma yokugida kahle kahle. Ingoma nje impela ungakwazi ukuyibiza endlini insizwa impela ivume uyabona into njalo. Kodwa kulo baba omncane noSali wamagoso. Hayi impela. Oh mati. Ekashameni. Nansi lethi Dumahle ngisendleleni. Hey. Lethi ngisendleleni. Sayisa abantu abaningi. Leyo ngicabanga ukuthi ingoma egqugqumezela kakhulu uthando
ingoma egqugqumezela kakhulu ukuthi mosusuku usuthi suye ekhaya ingoma ngisho ukuthi ingoma yokwehla kahle kahle because ngicabanga ukuthi baningi abantu abasegoli abasebenzayo baganiwe so igugulu ukuthi ngalolu langa mawuzokwehla usukuzohamba ngalo usho ukuthi wemakhaya uyamtshela umuntu wakho ukuthi uyeza uzomtshela futhi mawufika ukuthi uyamthanda noma kuthiwa sekuhwalele kodwa ngisho ukuthiwa sekumnyama uyohamba uzofike khona yabo ingakho kukhona lapha ebheka khona ethi noma usulele ngofika ngomnyama yabo so ingoma nje yokwehla kahle kahle abantu abathandanayo umuntu uma esothandweni esekhumbula ithandwa sakhe noma ingoma yokuyocheka ingoma nje kodwa ethinta nje isimo sothando esiningi le ngoma ngisendleleni ingoma ke ethandwa ngabantu ngendlela eyisimanga bayithanda kakhulu abantu kakhulu iyona ehamba phambili futhi nje kuzona izingoma ezile album ama views so wehle khalo umuntu uyobika ukuthi ngiyakuthanda indaba yokuthi awuthi pay ayisetshenziswa uhlala eshefonini kodwa manje usefuna umpela ukuthi ufuna ukutshela emehlweni manje sithando sami ukuthi ngiyakuthanda ngifuna nje uzokutshela ukuthi ngiyakuthanda nje akuphela nje ukuthanda ho uthi yakho cha phela ngesazi ngosecinyiwe ilambu kodwa nje kodwa ke phela okay futhi aselapha emendweni ingoma lapha ekhuluma ngalezi zimo lezi zalaba esithandana nabo esikhathini samanje so ukuthi umuntu mhlambe ukephikisana ngisho noma amezala wakhe emafuna eyowasha noma eyopheka ngenxa yokuthi uvakasha efaka inzipho lezi nzipho ezifakwayo uthola akakhona nokwasha akakhona nokupheka gcina mhlambe uthi usekwazi ukuphikisana ngisho noma amezala wakhe ukuthi uzomoshakala lezi nzipho zakhe yena mhlamba akazenzele noma umamezala wakhe lokho kusuka mhlamba suke ecela ingoma nje ekhuluma ngento enjalo ukuthi esikhathini sesiphila kuso sekubuye kube khona igameko efana nalezo ukuthi omakoti sebafaka lezi zinto zenzipho ukuthi abasakhona ukwenza imisebenzi yasekhaya yokunakekela nje ke abantu osuke bethandana nabo or abantu bomndeni abadala yes so ithi ovele ngekulunga emendweni mhlawumbe ke uduma kahle futhi yake wehlela nenkinga ukuthi uzokhiphela amagama umuntu esizanti hayi vele wena uvele ngekulunga emendweni cha akaze kuze kungehlele akaze kungehlele ngokuculela nje umphakathi owakho uma efile akayifaka inzipho la wait ngoma lapha ethi track number 8 track number 6 ethi ungisi leyo ikhuluma ngokuthi shuthi mhlawumbe umuntu osuke eganga neshende yabo bese uthola ukuthi ishende selizela selifikisa noma kanjani lingashongo yabo so ngisho ukuthi nayo ingoma nje leyana engicanga ukuthi umuntu usuke esebonile ukuthi lento engiyenza kahle kahle yokushendeza mhlawumbe ayilungile ngoba ikhuluma ukuthi ufike ungashongo namhlanje ukhona maqondana impela ke lokho kukhamba ucothomela imizi abantu uzosithola isibhamu ngoba ngithandana nesosha so ingoma nje ekhuluma ngezimo ezifana nalezo zokuthi ke uma ngabe uthothi umuntu uyashendeza uthothi ishende selifikisa noma kanjani sawuhloniphi umuzi umuntu sevele lingene nje imini kubuka ngisho noma makhelwane so ikhuza izinto ezifana nalezo ke leyana ingoma kanjalo uselapho Phathas ngeke ayibona into kanjalo isabalala enkundleni zokuxhumana ukuthi awukwazi ukubhala ingoma ezomuntu wesifazane into kanjalo manje ngibuka ukuthi nali ishende wena shuthi ngengikwazi ukuthi mawuyicebe usungena ulowo muntu omrepresentayo esosikhathi wokubulili kukhuluma umuntu wesifazane kule ngoma vele ukuthi uthi wena sibusiso sengizokwala ukuthi uvele ufike la endlini ungashongo yes so ngicabanga ukuthi ikhuluma nje ngawo mabili lawo maside lawo But kunenye ingoma maqhubeke yamuza ngithi yamuza abaleka kuyambuza unengoma official kuyo uanzi ithi ngekuphela manje okay leyo ingoma nje ukuthi makuhleli kujatshulwe because ingoma ekhuluma ngokuthi insizwa mayehleli icima ukoma ingoma kanjalo so ingakho ngifisha umjida wakwenye gent ngoba bacula lo shuno njalo bawujwayela ngisho kanjalo futhi sefikile maphathe track 4 lapha ngishaya ngathi nje ngasho ukuthi ngishaya ihawlami nami lapha kahle kahle kodwa nje ngalesitayela sakamaphumulo ithi anibofika abafana nizoyifunda ngoba vele iyanibalekela ingoma nithi ngicinga ngaphume ngapha so nami ngishaya ihawlami nje ngoba nami phela ngiyazethemba futhi
vele into engicula inesense kakhulu so ngishaya ihawu nje lapha ngithi nami ngathi ngishaya le ngoma bese ngibuyela kwala kithi kodwa unenkinga futhi one side. Sakubona wena uthi emabhaceni ingoma ethanda abantu kakhulu futhi le lapha ngithe ake ngithinte abantu bangapha emabhaceni ngesimo sokuthi bayawusupporta kakhulu umculo wami bayawuthanda ngendlela eyisimanga so ngeke ngithule ngathi angazi so ngase ngithi ake ngibakhandela ingoma ehamba ngesigqi sabo ukuze nabo bezoke bethole ukubona ukuthi ngiyazi ukuthi bakhona emculweni wami futhi bayangisupport futhi bayangithanda. Yeah, so nje ithi ngiphelezele wemngane wami ngiyomnika uthando lakhe namhlanje noma kuthiwa liyaduma impela izulu kodwa khona ngiyofika kuye. Nakho lapha nisuthu nawazi insizwa obani abasiza insizwa hawo mataputaka Kwana umataputaka ukuthola umataputaka obani nathi ogcobusisi nakho wagcwele lapha emculweni la unotaputaka cha lezi ingoma lezi kanjalo cha zingoma nje engasho ukuthi lezi kuthiwa iGorilla Song ingoma lapha engisuke ngifeza khona ukuzethemba nami nje ngiyijonga ukuthi ngisuke ngithusa abafana nje kahle kahle ngibakhumbuza ukuthi ngengoma ngizima kanjani ngithi lapha khona ngiyofika ngihamba nobhuti bangakini abesatshwayo ngihluba iaphula ngembazo ngidondolozela ngeAK uyobona kahle ke mfana wami ukuthi ngimdala kunawe ngikuthuma ishepisi ngebhara so isuke nje ngibatshela abafana ukuthi hayi thina sazi insizwa ngempela hayi mataputaka lawe bala ke bawandla ngizwa uphatha iAK ngizophatha iaphula nomese okuyitebe ngathi siya le trend namhlanje sizwile kwenye insizwa ekhiphile ngeviki eliphelile saphinda futhi salizwa manje kwenye insizwa esanda kukhipha kanti isukaphi lento hayi ifike nami yona into yakhona ngisho ukuthi ifike nami nje kahle kahle inkulumo efike nami ngomeni futhi eyaziwayo nje kakhulu engathi abantu abaningi bayayazi so angicabanga ukuthi khona umuntu ongazi ukuthi inkulumo efike nami iqala ngenzeka insizwa ezikuthandile ya ngicabanga ngasho ukuthi mhlawumbe shothi inkulumo abayithandile then mhlawumbe Dumahle ukuphatha kanjani ukuthi uzwe into esungulwe uwe engakazi ibe khona kodwa isithathwa omunye umuntu lokho kuphatha kanjani wena njengomsungulwayo khona eqaleni beke kungiphathe kabi kodwa ke angeke uze ubonele into enebhedayo so kuveza nami amandla ami futhi makuyokwenzeka ngisho kwenziwa ukuthi kwenziwa ngisho abantu engibafica emculweni lokho kungenza ukuthi ngibone ukuthi sengikhule kangakanani nanokuthi ke ngistrong kangakanani ngoba angeke uzibonele noma uthathe into yomuntu ebheda kodwa nawe uyithatha ngoba sokuthi iyinhle ufuna ukusimamisa nawe into sokuyenza ngaleso sikhathi because ngeke uthathe into yomuntu uthi ufuna ukwenza umsebenzi wakho ushone phansi kodwa sokufuna ukukhuphula so ungathini kulo muntu nangumanqele uShepherd lapha nePathanathi yazo lonke iCouncil nePerfect TV lizwa ingoma kaDumahle leyithanda kodwa manje lifuna ukuyishaya nalo kodwa lishintsha amagama kuphela insimbi leyithatha ungathini kuye ukuze akwazi ukuyithatha lo engakwazi ukuxhumana noDumahle akhulume naye ukuthi Dumahle ngiyayithanda le ngoma yakhe eTamatota namahlanu mfowethu ngisacela ukuyithatha ngiyoyisebenzisa ya khona ngawuthi kona ngaba kuhle kakhulu kanjalo because ngaphuma nesibusiso sami futhi ukuthi ifike isebenze naleyo nto leyo kodwa mayebiwe mhlawumbe kwesinye isikhathi ningabisabi nasi isibusiso sami njengomnikazi wayo mhlawumbe ngathothi mina umuntu wayengiphile mhlawumbe engicabanga ukuthi ngikholwa ukuthi bakhona abantu abangena ukulubizo lomculo so mhlawumbe bengagcina mhlawumbe bengayenza le nto lokuthi ishone phansi ngoba amandla abo so uma ngabe umuntu eyithatha eceleni mhlawumbe ngagcina ngasebenzanga ngesimo sokuthi uthathe kungavunyelwene yabo but ke into esengijwayele kakhulu leyo lokhu ngafika emculweni izinto kaDumahle seyisebenze kakhulu emculweni kwamanye amaband nezinto engizenzayo nje ezinye nje ngisho engasikho ukucula ziningi kakhulu izinto ezenziwa ngabantu kumaskandi even abaculi nje ziningi izinto abazenzayo abasuke beyibonele kimi kodwa nje gcina angisiye kumuntu ohambe yopost uthi into lena yayenziwe yimi ngokusenziwa abantu bana yabo angisiye lo nhlobo le ngithi nje mama into shooting nakho ukuthi kwesinye isikhathi ngiyenza into abantu beyithande beyenze ngoba neinduku lezi eziphathwayo kakhulu nje manje into engicabanga ukuthi yabo izagila yonke le nto leyo so kodwa nje akusiyintembi akusiyona intembi nami ngikhombisa ukuthi ngiyabonakala ukuthi ngidlala indima enkulu kangakanani kumaskandi kodwa umuntu angaclaim izifo kwakhe
akakuveza ukuthi ngulande yiphi akeze zokhuleka ngoje ya khona kungaba kuhle kanjalo kodwa ke angazi ngabe kanjani kona kungaba kuhle kanjalo kodwa ke phela abantu basuke bazibona basuke bazi abantu ingakho mina ngingasibona isidingo sokuthi makuthiwa khona into yami engibona isisebenzile kusenzohamba ngokuthi hayi le ngoma yami ethi because abantu basuke bebona lento leyo so asikidingo sokuthi ngifune ngikhulume lento leyo noma beyini into yami esuke isebenzile ngisibona idingo sokuthi ngihambe ngiyikhulumela ngoba abantu basuke bebona so ngithi ngiyotshela abanike yabo Manqele ake sithathe uduma kahle simkhiphe kubenduma kahle yes simenze umfana waNkosi awuba umfana waNkosi uthathe uduma kahle umqhathanise nomculo uthile mawuthi uyabheka endimeni umfana waNkosi uduma kahle umqhathanise nomculo ngathi cha ngempela makuthiwa ngiyamqhathanisa uduma kahle yamculo namanje lo mculo lo ungehla kuduma kahle umlandela umculo manje usesiuduma kahle ukhona umculo ngathi cha hayi mshiyekudela uduma kahle mshiya ukhala mina ngathi ubhekumuzi Luthuli impela uyena umuntu engikholwa kakhulu ukuthi ukufika ezingeni lakhe akusi into elula kakhulu ngesimo sokuthi ayikho ingoma yokuchitha icala kuma album akhe onke yonke ingoma yakho iyakhuluma yabo so kunzima ukuyiqhathanisa naye ngoba nje umuntu engihlala ngimhlonipha yize abantu bebethi ngendlela engibhala ngayo ngiyakubakhumbuza yena but umuntu engimhlonipha engihlale ngibukela kuye noma ngimlalele futhi engifundayo ukuthile kuye so ngaphendula ngithi ubaba uBhekumuzi zwile mfowethu hayi uphendule kahle mfowethu indoda eyipeni phela le manje mawubona ubaba uBhekumuzi baningi abebebalo uyakhumbula ubaba uSomnandela washo ukuthi eyikhohla lapho kumkhaya wami uduma kahle wabala obhuti uthwasa le cancel obaba nabashaya ipeni nje baningi abashaya ngoba yena ubaba uSothona ipeni ukwenzela umzila nanokuthi ipeni wonke umuntu uyalishaya Hlwana ngewegama khona ingoma ongeke uyidlale engaphuma namhlanje uthi wathi ngilale ngo12 ebusuku hayi uthi ufuna ihit hayi khona ufuna ingoma uyidlale endlini yabona laba ngibabalayo mina ngesingama obaba uThozana obaba uBhekumuzi othwasa ingoma ufuna uyidlalele ngathi ungahlala kanje uyivulela ukuthi ungawasha ukuzongena ijule kuwe hayi uma uthi ufuna ukuyi TikTok kahle lapha ivale ngoba kancane uthola uduma kahle ku TikTok hayi uyobafica but abaningi kakhulu angikaculela TikTok yakhala insizwa ngaphakathi ngomisiqhoza ngoba abantu abaningi abasebaculela TikTok so lo nto leyo ke futhi omfokaNkosi ngoba ngathi abathintekanga kule yansizwa mhlawumbe bathinta bathi shuthi umfokaNkosi sahlezi endaweni yakhe uduma kahle mfowethu muhle umsebenzi wakho siyi-Perfect TV siyawuncoma wakhona le misebenzi emihle le ingaye kodwa kodwa mfowethu duma kahle mfowethu ngifuna ukuchazela abantu kunento engifuna ukuyibuza for Manqele uma duma kahle uthole igolide uye ufone yini ubabuze abawarisi uthi ama-sales amahamba kanjani noma yibona abafonayo noma bekubhayela email noma imessage uthi wendoda ubonile ukuthi usugile imali bangibhala email impela ubhala bona yebo akudingwe ukuthi ukuba-check ukuthi bafuna ukuhamba kanjani hayi bangibhala email impela umuntu onemiliyoni ukuthi oba ngiyaqala ukuyithola kodwa nje ngayithola ngaleyo ndlela ukuthi bangisendele email ukuthi ngilande isitifiketi shuthi mangaba nemiliyoni nje nami engomeni yami ngathola igolide cha million views cha shuthi ngabe maningi inakhuzana ngathi lokho ngabe maningi kubala ama streams awonke ama platform okay so mhlawumbe ungenza ukuthi umuntu unale imiliyoni ku YouTube kodwa uthola ukuthi kwamanye ama platform akadayisi so ngiyomeza ukuthi engaqualify ngizwile mina mfana Manqele futhi shuthi ngokusho wephathasa sizobala uApple Music uSpotify YouTube Amazon mawuthi bayafaka ubabani hayi labo dodo abangofakaza ngithi lawa abaziwayo ndani bebalwe benikwe iqhamuka kwaResa kaResa awuthi sakhona lapha sikuphi Stefed awusithathele baba ngale Stefed awuthi Stefed sakhona lapha shuthi la ngisho izukulwana
sezobona ukuthi ubaba noma umkhulu impela wayiciko la ngempela washaya igolide 9 award lapha 9 award futhi Amasatma. obuya na IP Satma. Okay. best maskandi Best maskandi. oyibamba mfaka khumana emva ngalo nyaka lo ngicawuthi bengade futhi nginomnethwe nakumasama futhi ngayo album engashamali aba ongidlulisela futhi bafu Ngathi kuningi best maskandi. award Ngishaya uqhathwe nobani? ngangikhathwe nogatsheni nobangami ngikhumbula ukuthi ugatsheni bani umuntu emasemsinga futhi uThosigqosa mbonga uThomas Singa mazi ngiyabona nje le ngisakhumbula ukuthi ngobani abanye but nje madoda yeah kuningi la okwiniwe kodwa asikuze ukhuluma yazi sibaqinisile ukuthi impumelelo akuthanda umsindo Kodwa mana ke uTumahle usishayile indondo kumaSatma usushayile igolide. Lapha kumaSatma la kumasama noma konke ama award. Yiphi lensizwa uthi usafuna ukuqhathwa na uyishaya. La uqhathwa nayo khona kuleyo category uzoqhathwa nayo khona. noma ufuna noma ubani olahlile Umbanjo lahlile. ukuthi ngoba mhlambe kumasama ngoba lezi evotelwayo akusesizini angisayikhonzile kakhulu ngoba gcina uthothi abalandeli bethu abasupportayo bakhipha imali enkulu kakhulu zokuvota kodwa mhlawumbe uthothi umkomelo sokuzobuya uma usuyishayila indondo ungabi mkhulu ngendlela efanele so ngiyithi mhlawumbe amandla sobe bezowakhipha abalandeli bami ngiqhabe ngawakhipha bawabhekise kimi kumane kuzuze mina so angikhethile mina ukuthi vele mina kahle kahle akekho maskandi nje nginenkinga naye mhlawumbe ungathiwa mhlawumbe mangikhathaniswa naye ngitshela mhlawumbe ukuthi ngaphuma emuva Mhlawumbe uyabaxosha bonke ngokusala. cha akekho impela ngisaba isidama insizwa phela eFantas Zwile fethu siyazi unyaka uphelile futhi usiblesse ngomsebenzi omuhle kabi Kade sayicela sikhuluma ngawo ushawushuna abahlukene 2025 siyaza akwenza uDumahle seqonyaka into engibuzayo mina siza nePathas noma noDumahle noma siza nawo 2 ukuza noma nje 1 yazi lo nyaka ozayo ngohlelo lami kahle bengihlele nje ukuthi ngenza ngiziphi isikhathi sokwenza ama music video awonke lo music esengeke ngawenza anginaso isiqiniseko ngempela sokuthi ngiyophendula ngokuthini lo mbuzo but inhlelo nje bekusayine show ngazo zama music for unyaka ozayo ama music video mhlawumbe kuyobonakala ukunyaka mawuqhubeka ukuthi ezinye inhlelo mhlawumbe ngieda kanjani but nje kwamanje ngisahlele nje ukuthi nje lo nyaka ozayo ngizodila nama video ngidame ngikhiphe enye ngiphinde futhi ngidlulise isikhashana ngikhiphe yabo yes ngihambe ngithatha ama album ahlukene fethu njengoba bese shila umfaka Khumalo impumelelo yakho eyethu sajabula thina like awuhlezi ufika njalo noma yinini masekucela nawe usho ukuthi mudavelane siyavela sijabula kakhulu fethu masibona into enje siyathemba futhi ukuthi mhlawumbe nangalunya ozayo sobuya futhi mhlawumbe sibuya ngegold disc yale album yangonyaka odlule mhlawumbe kukhona amanye ama achievement leza inhlelo osathe eceleni ukuthi uyayifisa ukuyiqala ngesidalule la mhlawumbe sizimpumelelo fethu bengingatheni nje vele abantu bayamaza uDumahle besifuna nje nathi ukuzokusungatha nempumelelo yakho sijabule sonke sivezele nabantu ukuthi bethizwe njalo umsebenzi yayo isebenze yagcina la ngiyambini yes fethu awakho ukugcina abalandeli bePathas abalandeli bonke bamaskandi nabakhuluma nabo ekhaya ngaba usushilo vele suyidalulile ukuthi 2025 ama music video yes yes engacela nje ngicela ukuthi beqhubeke beseke kakhulu umculo kaDumakahle uyathola la kuzona zonke indawo ikhona ialbum iPathas ihloko sithi angisenandaba ngicela ukuthi beqhubeke beyilalele eindaweni ezifanele nawo wonke nje umculo wami ngicela ukuthi bewulalele eindaweni ezifaneleyo ilokho nje ngingaxoxa kakhulu uthando leqiniso njengoba nami mangabe ngenza umculo ngenza konke okusemandleni ukuthi ngikhipha into entsha futhi ezobathinta abantu so lokho kuyikhandla lokho ngiyafisa nami ukuthi iqhubeke njalo izithelo zibe khona
Cha mfowethu asivayeni mfowethu siyabonga kakhulu lensizwa yasengoje ukuthi namhlanje sifike sikhulume nawo siPerfect TV siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi usamukele ngendlela okuyiyona sikuthokozele futhi ukuba nawe kodwa ngifikelwa umuzwa walengoma mfowethu Manqele ethi kuleli lakithi ekhaya elesithembu akukho ukuthula akukho ukujabula ozala indodana yaxetshulwa ozala indodakazi yagogosa kulungeleke kodwa ke akunanxa sophinde sidibane futhi ngelanga elifanayo ngesikhathi esifanayo siyisonga kanje Bafethu